Now ngikhululekile la, kodwa futhi nami ngizisinda kakhulu kakhulu kabi. Vele evele 50% wama-marks. Hey, mncane 50%, 51. Senkulu uyakweleta R100 wami, R100 wami ngiyawudinga. Mhlawumbe manje sezoba R151. Bengiqeda ngamashumi, ade ngamashumi nje. Kusezaphuma i-51% ekuvela kuyivelela. Uvele ubhekane nale gigqozi izokusiza u-51%. Bonani ngithi ngithola lo zero, bukanini uthi ngihambe, yabo, ngoba ngiyabona ukuthi ngeke ngize ngithole into le, kodwa into emele niyazi, yonke into izohlangana. So sibhala into efanayo, yonke into izobe ifana. Hayi, ele kunjani? Buyi, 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 buyi. Ngitshela thisha. Kwenze njani? Kwenze njani? Awusihlebele, kwenzakalani? Ukwanele ubaphethe imbuzi, uSipho Gumede ufake imbuzi la emqaleni wakhe, mase ukuthi uNomfundo ekhanda lakhe, uGugu la kuthayi. Bese nifike niqala zami, kodwa ningakhohlwa ukuthi ngimthembisile. Cela ngifakele nami ukuthi ngibone. Asiqale sibone lo. Ah, siqale sibone, siqale sibone. Phansi down. Mr. Cele, awuqale ngapha, mina ngizobangena ngapha. Angithi pitch black, wena uthi afro, pitch black. Afro. Sibona ah, wey. Yadliwa lokho. Yadliwa lokho. Nanzani sir. Uyabona nina le mpimpela eklasini zoyinqobisa okwekati. Zobona. Zoyinqobisa okwekati ngitshela. Mina kuphuma kayi-one. Wesibili uzomthola esithombeni nje ngiqumile. Siyacela. Nina le mpimpela eklasini. Ngizoyinqumisa okwekati.